Ningizimu Afrika, nina bakaphunga nomageba, nina babhejane ephuma esiqiwini, nina bakamdlokovane, siyanibingelela sanamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show. Njengenjwayelo ke sihle naye Babu Dokotela babo Sizwe babo Jabulile. Babu Dokotela, ake sikubingelele siphinde sikwamukela ohlelweni lethu namhlanje. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo Sizwe babo Jabulile umfana omuhle nje ekhehlelo ngumzungu kamancengezi. Siyathobeka. Alishada iholi, ngabe usuhlupheke kakhulu, izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona. Futhi usukhathele ngomashonisa, kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi. Khumbula, impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo. Ethi Alshadai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Alshadai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Namhlanje topic lethu sikhuluma ngodaba olukhulu la Babu Dokotela, so ke sibheke indaba yesithembu. Babu Dokotela, ake sibheke la umbuzo wethu oqala ke kodwa kosuku. Babu Dokotela masibheka la sikhona isidingo salomuthi obizwa ukuthi ubhodla igazi, and yini le ubhodla igazi, umuthi onjani lo? Siyabonga kakhulu Babu Dokotela babo Sizwe babo Jabulile. Sizoke sibheke emthini yesintu. Akuyo yonke imithi esiyisebenzisayo sinomuthi ekuthiwa impinda mshayi, sinomuthi ekuthiwa iphinda emuva. Lo mithi leyo ayisebenzi noma yinini, ayingeni ngisho esigqabeni. Uma ngithatha impinda mshayi ngifake inalithi ezu7 bese ngivula phakathi ngifaka umanyazini, angifuni lo ngikhuluma into eziningi. Akufunje lo ngikhuluma into eziningi ngoba lo muntu loyo kusuke ngeke kusaba kuhle kuyena. Kunemithi esithi imithi izoyisebenzisa ngoba sekuphoqisimo, but asikusebenzisela ukuthi isilonda sakho siphole. Wasathinta lo mithi kusuke singafuni ukuthi ukusizakala. Mesifaka ke ubhodla igazi. Ubhodla igazi umuthi esufakela ukuthi wena usuhluphile. Wena wedwa nje usuhluphile. Lo muthi siphalazela phezulu kwenyama, sifuna inyama engenalo ithambo. Bese siyawubilisa lo muthi bese siyaphalaza. Bese siyaphalaza lo muthi. Mengeke ngaphalaza insuku ezintathu ngawo. Hayi usofonelana mkhulu, sofonelana. Go check istatus sakho WhatsApp soshintshe sithi RIP. Ngoba sikhathele ukumelwa abantu. Into efuna ngabe imile la iphole kuphela. Ixobo zagesi lezi ezikhanya ebusuku. Hayi uthi ngimele omunye umuntu. Babu Dokotela bose uzojabula siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Mhlawumbe omunye umuntu Babu Dokotela quickly nje before sidlule embuzweni. Uzobuza ukuthi kambe inyama Babu Dokotela ngiyifica khona yini kaBabu Dokotela noma ngiyayithenga noma ngikhiphe efridge. Asibonga kakhulu. Nanokuthi inyamana akusona isikapa kuyona imbuzi, akuyona ingulube, kusekuyiphaphu lenkomo. Wena ufuna ufike lapha esitolo uthenga iphaphu lenkomo ozosebenza ngalo. Uma usuqedile ngale phaphu leli, hamba ulinike inja. Hamba ulinike inja. Awulahli noma ukuhamba ulinike inja, but hayi yakwakho inja ongayazi. Inja nje usongayazi. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela. Kukhona lo ukuphahla siyawazi ukuthi kuhlukahlukene. Lo kuphahla usukuphahla emfuleni emkhulu usukuphahlelani? Ake sibikhulume njengabantu abahlukene ngeinkolo. Kunomuntu osindisiwe. Ukuphahla kwakhe akufani nokwethu. Kunomuntu ongasindiswanga, ukuphahla kwakhe futhi akufani nokwethu. But uma sikhuluma la ngokuphahla eminyangeni, sifuna ukuthi wena usiphathele impuphu, usiphathele isinemfu, usiphathele ugwayi wesiZulu esikuthiwa insango. Kuyadependa ukuthi amakhehla akhe ayebhema kakhulu. If ukuthi emndenini wakhe anabo abantu ade bedla kakhulu ugwayi lo wamakhehla, sebenzisa ke isinemfu neboxer. Uyikhipha insango ungayifanga ngoba idlozi elidawe insango sokulithanda oba inkingana. Mezodawa insango ndilakhe idlozi sothanda oba inkinga. Uzokhuluma nayo nje saqhunyiwe. Saloko lunabo lisho ngathi ngiyakuzwa mzee nawo le ndaba yakho ayikade uyiqalile. Ngizakubona mekushona ilanga. Kufuneka idlozi elidawe insango. Uyayithatha lento omkhulu, uyayithatha lento omkhulu. Angikwazi ukuthi wena ngikhuluma nawe nje manje ubuka le video uhlala lapha. But in your province, not in your country, in your province. In your province uzothi umuntu Babu Dokotela thina la eSwazini sinomfula odwa kuphela ikomati port enkulu. Thola le mfulana ke ephuma kuyona ikomati port
lephuma kuyona ngoba iyona mfula omkhulu ngoba thina lana ekwazi uNatal sithagetha imfula esuka iphuma kwiDrakensberg thola ke yona ke lemfula esuke iphuma kwiCommunity Port lona ko nina nibona kuyona mfula emkhulu uhambe uyophahla lapho ucele ethongweni but uqikelela ukuthi uyayazi lemfula ukuthi uyihambele yonke ngabukhona uJombayo uhambele wonke uceleke lento esithi hambe ucela ithongo ngoba ithongo kunento eliyibona ingakenzeki othi uma usuyenzekile bese liqhuma ithuma ubone uba lento yenzeke engakayenzi lento lento ibizongwisa Babu Dokotela sithi mase inyanga ke sihambe sophahla siyabonga Sibonge Babu Dokotela. So umuntu ophahla Babu Dokotela uzobuza ukuthi ngingavele ngiyisukele ekhaya ngishona emfuleni ngifike ngiphahle noma kukhona yena kufanele ngiqale ngikulande kuBabu Dokotela ukuze ngiphahle uzokwazi ukuthi kungilekelele. Asilungise spelling. This is not about money drain. Abantu abahambe bophahla wabocela izibusiso zabo nje. Bocelela izibusiso zabo ngokwabo uthenga nje leyo nto uthatha impuphu iboxer kuzoba ukwayilo amakhala uhambe nje uyophahla uyocela nje kwelakhe ithongo ubothe zokunikana siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kade kunesikhalo la besiloko sikade lokho bekhalaza abantu abama cleaners ukuthi Babu Dokotela thina ezama cleaners engazi ukuthi akukho okwethu okuzosilekelela ukuthi sikwazi ukuthi nathi siphile. Babu Dokotela uyazibona yini ngelinye ilanga akha umuthi ozosiza abantu abama cleaners? Ake akuhlamba abantu aba understand isimikhuluma ngicleaners sikhuluma ngani asikhuluma abantu abashanela umgaqo and to be a cleaner wenza into even kwakho abangazi ingane zakho abazukulu ukuthi wena wenza lento angeke iveze nje lento i cleaner libuya nemali seliphethe impahla elizithengile esitolo ngemali kodwa abantwana abangazi ukuthi uma azathole le mali kade cleanani noma yipi bathroom ekhona ebuilding icleanwa icleaner no esibhedlela sonke ama bathroom acleanwa ama cleaners mengikhuluma ngebathroom ngikhuluma mina la ofika khona umuntu kade ehleli echama enza noma yindade yenza ashiye kanjalo umunye ashiye kanjalo hamba kufika icleaner fike clean lapha lo umuntu la kanawo umuthi anikwa wona lo muthi umuntu awudinga kakhulu umuthi nje awudinga kakhulu kufuneka sithole isidleke senkukhu la kuzalela khona inkukhu sifike sithathe lo muthi lo engengusho igama la sugaya ube impuphu mase sokuthela la inkukhu izalele phezulu kwawo imisi izalele inkukhu yachamisela ngesikhathi sichamsela sizosusa amagobolondo mase sithatha yonke lento sigaye ibe umuthi mase sithathe ngwavuma sithathe isiklenama esimhlophe sihlanganise nalento le mase sinikezela umuntu oyicleaner sithi mama baba akuhambe uyogquma ngalento ukhiphe lesinyama sasema toilet esingamele sithi hamba ogquma sithi hamba ogeza ngifuna le nto ukuyakhela ama cleaners kungabi into ebiza kakhulu ezodata icleaner cela ningajwayele lingakwazi ukho ngoba asikhumbule icleaner le ihole imali ifike ku 3000 amanye ama cleaner ahola kakhulu awadlula ku 6000 ama cleaner le eThekwini aholela o2500 and below number 1 ama cleaner senza 4 hours kuyaphezulu amaningi nje 4 hours kanjalo and asenze 4 hours insuku ezintathu esontweni lo muntu ufuna ungamphuci imali ungamphuci isekwita aphila ngayo ngoba uthi uyamsiza siyabonga Sibonge Babu Dokotela. But Babu Dokotela khona abazothi njengoba thina sisebenza emotional sigeze idumbu nathi uyasifaka yini kuleyo category yama cleaners? Ake sikhulume singakhuluma abantu bahlulwe isikole umuntu ogeza idumbu emotional unegama lakhe ubuza ukuthi imortician ama mortician into ehluke kakhulu ke kunama clean sizoyikhuluma indaba mortician ngoba sikhuluma ngenye into la sizoke siqale sinike ithuba laba ngoba ukuba imortician usukune exposure entweni ehluke kakhulu ongakazi uyibona ulokwazalo but uyibona ngoba ususemoshwari and then umuntu ohlinza idumbu umuntu ocleaner idumbu bonke labantu abezothi ama mortician because environment asenza yona basebenza emoshwari siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la icwaningo liveza ukuthi amakhosikazi ezinyanga kanye namakhosikazi abefundisi anezimfihlo ezinkulu ngabe uthini ngaloko kuyavumelana kukhona noma amahemhem nje umkhosikazi omfundisi ingako nina uma nivuka umoya uma eshumayela umfundisi yena ungamvuki akavuka umoya yena uyahlala nje athula athi kodwa Nkosi yami kuba labantu bayazi ukuthi ayikho into ayishona kungani bengawi lo muntu ade ngigqilaza bengibheke phezulu ngibheke isilinge kujuluka phezulu kwama ayikho into ayishona athi uyawuza umoya ayikho into ayishona
nikhulekele nisakazeke phansi yena becheck ama message efonini ngoba unemfihlo unkosikazi omfundisi uyasazi isigodlo samfundisi usikweliphi njengoba ubona enemizi eminingi kukhona lana isigodlo sakhe khona la kungafikeli khona inciko uyasazi unkosikazi omfundisi ingaka ubona abisana nje angabi neappetite yalento yini as much as umfazi wenyanga akekho umuntu ogwinyitshe njengonkosikazi wenyanga unkosikazi wenyanga can die with the secret because they are exposed entweni zangempela ukuthi impilo inje ubothola amakhosikazi ezinyanga eya emasontweni but abuya ngayo futhi angabi neguilty conscience ukuthi angiyile esontweni uNkulunkulu ngoba uyazi kwamfundisa ukhendlela ekhaya yabo manje ingakho ngithi laba abakhosikazi lawayana siyababonga nje ukuthi abayikhuluma imfihlo yethu ngoba singabafundisi o singabashumeli singabavangeli but amakhosikazi still awayikhuluma imfihlo yethu ayathula nje uma nje usuvuka umoya bese inkosikazi ibheka ifoni ukuthi ayikho message ingenile into mhlawumbe engayizwi lo ukuthi akho message nisingenile ngoba lento eshow yazi ukuthi avesa ayikho wena lento kaDuyilandi Babu Dokotela lekhayisa ngaka siyabonga Sibonge Babu Dokotela sinomama la ekuthiwa umama uNgubo ake simfonele sizwe ukuthi ngabe asiyakwazi nokumthola anikeza abalaleli lo kanako ake sikusho nje lokho before ngimfonela umama uNgubo ufuna ngiqale ngichaza kunabantu besifazane abaphethe imfihlo yekhambi ngiyakutshela ke manje labantu basifazane bacindezelwe abantu abagqoke amabhlukwe ukuthi lo mama lona ningamvezi lo mama kezuma ningabe seniveza lo mama umuntu wesifazane eSouth Africa ioppression yakhe ayilo nibandlululo ilabantu abagqoka amabhlukwe namabhaji abasindayo ibona ke abantu abacindezelwe lo mama lona into ayiphethe into wena ngabe kade wayilanda akathwalisi akazenza igubhu lezi enzenza njahana ngazo eminyango uyena lo phethe lo muntu wesilondo bayitshazwa kangaka uyena lo inkinga kakhulu kwicancer lo mama engizomfonela manje uyena mama lo njoba nina nixabana emarenke umuntu wena uzwe kuthiwa useyimpohlweni akekho empohlweni ufike wadlula wayakaphi kulo mama lo emva lo ngene imdubulo khohlwana ngeke nimenze lutho kusuke kulo mama lo ngisho ukuthi le mfihlo engininika yona nginika ngamabomu bazothi Babu Dokotela usesho la khendla khona akunamsebenzi ifuna kuzokusiza lokho as long as uzosizakala ngiyazi ke nizongichallenge nithi umvezeleni lo mama ngoba abanye baphila ngayo kumanje abanye bame emgaqweni badayisa imbiza zesilonda nje ulo mama abanye sebevula amakhemesi nje bethi balapha imithi yezilonda ulo mama angeke ngimfonele kumama ngoba ngifuna ukuthi ngoba phela angeke thina abantu besilisa ngikubekezela sizoqhubeka sicindezela abantu besifazane ukuthi abantu besifazane njalo baba ama distributor ethu ngoba phela thina silanda imithi kulabantu kodwa bona sidla imali ngabo Yebo sicela ukukhulumisa nesalukwazi esekwaphi ekuthiwa ugogo uNgubo Yebo uyena Mesikhuluma ngogogo uNgubo sikhuluma ngomabani sikhuluma ngoManzama uManzama ozalwa kuphi njobe sela kwaphi uzalwa eMbumbulu eMidilove uma kabani lona osebenza ingane yakhe enye isebenza kaToyota uma kabani enye kathi igqoka ijazi manje elihle ijazi leli uma kabusu phesheya uphesheya kumanje ubusi uyafundisa khona uyafundisa lo kaToyota uba mfana umnqobi wena nje unezingane ezisile emakhanda eziyaphesheya ezinye zisebenza endaweni eziright Gogo ngifuna sikhulume ngoba kunesizathu sikufonele mina ngayalwa ngawe kwathiwa ungabe kusuveza lo mama lona ungamvezeke zoma ngisho ukuthi abantu besilisa sithola ukuthi bebamba iqhaza elikhulu ukuthi nina ningaphumeleli kodwa nina ningabantu besifazane nibe nisiza bona futhi abantu besisa ngemithi kunabantu namhlanje abavula amakhemesi ngemithi yakho abanye bavinjwa ngisho emgaqweni bethi badayisa umuntu wesilonda kanti into abayilanda kuwena abanye kumanje banamateksi enqwaba ngengcabo abafaka zona zesibhamu gogo akusichazele kunomuntu manje osecabanga ngisho ukudayisa itekisi abaleke ngoba unezitha uthini gogo lo muntu ngaphela mengase afike la atholane nayo ugogo uNgubo angasizakala kakhulu ngoba hayi impela isibhamu into ngampela engelutho kodwa la esibhamweni kuyenzeka kube nezitha kanti
umsamo wakho abaphansi awukho right ekumele uqale ngawo ulungise. Uqama kavinjelo nje abasendiya ngoba bewudla uthini lapho gogo? Hayi phela ngisho njalo Dr. Zuma ngithi mina hayi nguqama kavinjelo uvinje abawazi abasendiya ngoba yawudla ngoba hayi ngampela mengabe unesitha nje impela hayi umuntu esiphethe impela isibhamu ezongena hayi khathala yonke into insizwa zishayana zodwa impela zithi ziza kwakho zohlasela. Gogo kunabantu esesibabiza ngenyanga ngemithi yakho banamakhemisi namhlanje sikhuluma ngomuthi wesilonda gogo usawenza umuthi wesilonda noma nawe uyawu-order nawe uyi-customer khona lo order khona Hayi angu-odi ngiwakha mina. Abanye ke bese ke befuna ke usizo ke abanye bathathe ke ngokuhlakanipha kwabo. bathatha ukuhlakanipha kwabo gogo. Kunomuthi ophuzwayo lona ukuvula umuntu ovale kumchamo wabantu besilisa usawenza gogo noma usuyakuhlula walahleka ibhuku okopela kulona? Hayi ukhona impela ngisho noma ngabe kuthiwa usuna 6 years 10 years ungavuka umchamo hayi impela hayi. Uyawela esililini umeme umama impela noma kade kusuno 5 years ungabathola abantwana usuke uzoyibeka ingane kumama. Gogo ukuphi nendawo kwaPhi ngoba mina kwaPhi angikwazi ngihlala kumasabhabhu. Mina ngikwaPhi 165. kwaPhi 165. Umgwaqo uSkhonko Road. Gogo ulaphela emjondolo phela emlaza abantu bahlala emlakani bahlala emjondolo kuyini kuyimjondolwana lapho kuyini lapho uhlala khona? Ikhona kuselokishini mntanami. Kuselokishini ikhona uyimotshwana nje egcekeni okungenani ke ukubona ukuthi uyabasiza abantu. Hayi khona imoto impela i-RAV4. Inyanga ihamba ka-RAV4. Yebo inyanga ihamba nge-RAV4. Yebo gogo into ekuyiyona esiphakamisa kakhulu siphakamisa abaphansi ngane yami ngoba abaphansi mawubenzela kahle ubalapha kunempande zabaphansi okufuna uhlale uyithole ngoba mengabe niwumndeni nomunye unomona afuna ukuthi idlozi asebenzele yena nomunye athi idlozi asebenzele yena kodwa lezi impande noma ngabe ziyobasiza la ngoba phela nizalwe nonke kodwa likushiwe nalifuna ukubona uhamba ngenyawo ubonakala umile emateksini uqadile idlozi lifana nengane encane ufuna ukubheka emntanami. Inamba yakho gogo okay uthe ukuphi nendawo kaPhi umuntu usuke eThekwini uza lapho uza kanjani? Udlula kaMnyandu mase edlula kaMnyandu athi left ngeKingswell thini aphume phansi kwebridge lesitimela bese efika ethi stop phezulu bese edlula ebridge lesitimela phansi kwalo bese ethi right adlula left oqala angene kowesibili mengena nje kowesibili uzothola uright angene ngawo unyuka kambani ngesikhathi enyuka nje kambani athi left uzobe sehlela ekhaya kwaPhi 165. Okay gogo sibonga kakhulu luphi usuku ongasebenzi ngalo noma usenza zonke izinsuku? Ngisebenza zonke izinsuku ngaphandle kwesabatha angisebenzi ngesabatha ngoba ngiyasabatha ngeNazaretha. 100% noma oyena? Hawu 100% onyazini lezulu. Hayi siyabonga 100% beke ngiphinde kufone kuba oyena 100%. Hawu 100% mntanami. Awudala uthanga siyabonga kakhulu inamba yakho gogo ithini salukwazi? Inamba yami ithi 078 yebo 25 29 366. Okay inamba kagogo ithi 078 252 9366 angikusho 078 252 9366 sibonga kakhulu ke gogo bonga Babu Dokotela babesibojabulile siyathobeka. Hayi siyabonga ngoba ikhona nenye futhi yaka Vodacom. Ke sibanikele abazokuhlupha gogo abahlonipha abantu abafonele le number. Okay siyabonga. Babu Dokotela babesibojabulile ngayalwa kakhulu ngalogogo sengisiphilile umyalo ngoba angeke sigqibe into edingwa abantu. Samphakamisa ugogo phansi segoli abantu basizakala. Wena ujahwa abantu obasabayo usushiye nemoto yakhe erank bayidlile kwayona uzoyilanda ke manje siyabonga. Sibonge Babu Dokotela sibonge kuMamNgubo. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la.
impumelelo ungamakhela kanjani umuntu ngoqalo? Uqalo it is a bamboo. Ngithanga nginakhele ngoba phela yilento lena. Uqalo lokhiwe nje ehlathini lento le. Uqalo lolu uqalo lolu. Kunenyanga ke zomashansane sesizodlala ngawe sithi hayi lento yokuba Dokotela uqalo ngizokwakhela. No. Hayi akuyonto oyivuka ibambele. La uqalo uma usisikwakhela lento ngifuna ukukutshela luyatshalwa but lutshalwa ngenombolo. Umutshalo olulodwa lenza ukuyi, umutshalo olu2 lenza ukuyi, umutshalo olu3 lenza ukuyi, umutshalo olu4 kanjalo kuya nama series. Lento ufuna uyithwasiswe kahle ungayithathi ngo-YouTube. Yabo ungazofunda nje umqondo ungayithathi ngo-YouTube bese siyakufundisa ke. Kodwa ke wena mase ukwakhela sifuna usitholele intambo ebovu ozoyisebenzisa mase uyabhala kulolu qalo ukuthi wena ufunani. Into oyifunayo within 3 months it must happen. Simple as that. Lento oyifunayo uthi before the end of this year ngifuna iquantum engizoyifaka emgaqweni. Before the end of this year ngifuna imoto engizoyenza ibe yi-Uber. Uqalo is capable of doing that but usuke selisebenzile. Mase ke siyakutshela ukuthi hamba ke uligqibe. If ungawazi uligqiba kuthina le theni sohamba nawe fese sigqibele lona. Sithi ligqibile ke asikudingi ukuthi ulichelele. Uma uzogqiba ufaka lento, ufaka lento, musu usuyaligqiba ke. Uqalo alushi, uqalo alichelelwa. Lento le we can bet money. Lento kuthiwa cane in English. Bengathi mina hamba ungikhelele lento ngizokini u10,000. Ufike nje ehlathini uhlephule ngesandla wena ngeke uzubuye nayo. Khohlwa ngeke uzukunqamula ukuqala. Uqalo lifuna izinto. Okusho ukuthi wena umuntu usuphakanyiswe ngalento awukwazi ukwiswa umuntu olula nje. Awukwazi ukuliswa yinkulumo zabantu. Kuthiwa wena ulutho ukuthi nokuthi abantu behleba ngabakuyisi. Nanto uqalo it's going to help you to do that. Babu Dokotela bawusizibojabulile umfana omuhle nje ekhehlela omlungu sebo. Sibonga Babu Dokotela. Mhlawumbe Babu Dokotela nje before sidlule kancane oqalweni kungani kufanele uthathe lolu hlelo lincane olisakhula? Ungani ungagawuli lolu solivese seselikhulile selidala? Ake sikhulume ngalolu selikhulile seludala. Number 1 lolu seludala kujijeka ihlahla umuntu wethu aligawula. Luyinkinga lolodwa ngoba ngesikhathi usaligawula uzobulunywa na inyoka. Lokho ufuna ukwazi ukuthi uzokuphila lokho. But asilifuna selikhulile, sifuna lisazokhula. Yabo ngoba uma selikhulile seliqedile life span yalo. Lona selikhipha ama branches kuphela. Sifuna lolu thina lisakhula ozowazi likhulisa lento wena ufuna uyikhulisa. Kodwa ungezi ngomqondo ukuthi uzosina ukuqala nje. Unokudlula esibhedlela usushaya inyoka unongabuyi nje nalo vese. Ufuna ube nesaha nje straight noma ube nobush uma uyoqala. Siyabona hayi umbese ubush. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kunabantu laba Babu Dokotela abathi bafisa Babu Dokotela abakhulekise noma abakhulekele ekwahlulekeni kwabo abizingelo senkulu aJaguraja. Kungabe Babu Dokotela mayikwenza lokho kuyimalini? Number 1 it's my birthday today. I don't celebrate a birthday because ngiyazi ukuthi iphuma kuphi. Angi celebrate Valentine because angizwa nosuku lefebe. Ngi honest nje ngiyazi ukuthi ngifunayo. Indaba nje ukuthi nje umuntu ayithandana nesistela khohlala nje konke lo mase uthiwa ngicelebrate lonto mina. Birthday ke na ngihlangana nododi. Today it's my birthday. I just turned something. September 15 is my birthday. Angiyisolve futhi angixolisi. I taken a bold decision to appreciate the Most High God for what I've got. Ngicela ukuba honest kunina ngoba izinto zaka YouTube zamanga. Abantu abangishuthayo bawu2. Nginalo wahlulwa isikole ogqoka ipink kodwa uganiwe ke. Akafani ke nje nawe. Uganiwe. Noma agqoka pink kodwa uganiwe. Uganiwe uyangi-interview. Secondly, cameraman wase Tanzania. The beauty about it, idiyams use Tanzania mlethe South Africa uyitholile. And ngokubona ukuthi ngikwazi ukuthi umuntu kade egqoka pink engaganiwe, themese egana ufaka pink engazi ukuthi ube chama ba. Somizi ufuna ukukhulumela. Then sikwazile ukuthi simthola uMageba ubengena upink today unonkosikazi uno pink unembo kumanje uhamba ngemoto yakhe la ezansi. Umuntu osebenzela inyanga uhamba imoto yakhe engathengelwa ngenyanga imoto iphinde imphuce imvale neflat. Hey inkinga phela le inkinga phela. Hayi inkinga phela le. Asibuye uNkulunkulu angibusisa ukuthi angithole umuntu wasemazweni ngiphinde futhi ngimqashe but ngingam underpay ngoba kuthiwa abantu amashangano waninga nomalini.
umnene u50 rand bese aka complain akanake you know lo mali umnika noba izilongene fihle bafihla amakhandi ke ngekuhamba abanayo into okuhlala kuthiwa bafihla amakhandi nabanayo into kuthiwa uzothola ukufihla ekhaya then ke ngikwenzile lokho and then uNkulunkulu ungibusisa ngento eziningi I've got sounding children loving wife not beautiful wife beautiful wife itaken ngiyakutshela ke mina utshela uwife wakho beautiful your wife is not beautiful it's a loving wife and caring wife and then konke nje kuhamba kahle imoto ze right konke ku right ngisanda ukuthenga imoto iDodge sonto eza ngothenga umuzi futhi ayikho into engizoyenza kodwa phela wesinayo iDodge evulwe yimi yeah ngothenga umuzi wesi9 ngesonto ezayo not ukuthi ngoqasha iflat lesi9 no umuzi wesi9 ngothenga COD cash on delivery ngisho ukuthi ke I've taken a decision to plow back kubantu abahluphekileyo kubantu ababoshiwe beboshwe into abangezenza nabazenzileke abantu abasebenza bengenama promotion highly favored and then feel embarrassed at all times I've taken the decision because I understand what we mean by ajaguraja when I was into iguglushile nje ku YouTube wabona umsangano waseGhana lo ohambe hohoza ide khuluma into zaka ajaguraja zikhuluma ngama camera then I will pray for those people but I'll be chanting not ajaguraja I'm raising the platform I'll be calling for Jabir ajaguraja I'll be calling for Wamgoni and ngifuna ukuthatha ngikubeke kwelinye level and in imali eningifakele zona eStandard Bank kule account ethi 05678 minus 1873 sibonga kakhulu ajaguraja movement in South Africa babonga kakhulu ukuthi you've afforded to do that sacrifice ka 500 rand I still insist do not deposit 10,000 ngithemna 500 ungafaki imali ethando wena then we are praying and from today we're doing no fasting at all but we are deliberately praying for people under the name of Jabira Jaguraja and I'll be doing that prayer I want you to just relax Babu Dokotela is praying for you because kunabantu into zabo zimile we understand into zomkhathi mina ngifundisile ngokuthi umuntu ufailiswa kanjani empilweni engalungilutho ngafundisa uma ufuna ingane esikole ibe isidom untshontshe incwadi yawo ithathe ufake emanzini wenze kanjani nje ingane ibe isidom izibe iphara we know the spirit now senze into ekuthiwa i-reverse psychology in terms of the spiritual world Babu Dokotela we praying for you kulo komhla 15 lo mhla ka15 and I have reached so much angaze ngithenga imoto nomuzi inyanga eyodwa go cash it happened and then if it happened I have to thank God he is my God and then for that I have to pray for people stop praying for myself I have prayed too much for myself and I've been delivered Babu Dokotela bawusizibawujabulile sibonga Babu Dokotela Babu Dokotela ake sibheke la kunini la kufanele khona noma siphi isikhathi la indoda kumele khona iganwe asibonge mkhulu indoda iganiwe sekunesikhathi la isithi sibone ukuthi sekunesikhathi ukuthi iganwe futhi isingena esithembeni ngizoyisho nje lento wena uzoyijaja and I've got a room to be judged I'm a human being as well as much as a human being when I die I'll stand before the judgment I'll be judged then mengijudge umuntu emhlabeni akungithusi lokho because I'm subjected to be corrected uyaganwa uthola ingane and thereafter ingane zakho aziye ekhaya kini even uma wakhe egula aziye kombona umama uhlala emakhaya uhlala yedwa eFryhead uswele ngisho umuntu ozomkhelela amanzi ingane ekhela amanzi kamakhelwane isithola isikole kwenye indawo izothi ingane mdu mntanami ngakuzala wawedwa abafoni bashona usele wedwa awugane phela mntanami ke umuntu ke ozohlala nami la angikhelela amanzi avulele nezinkukhu and umuntu uyakhuluma nalohla naye le wesivile lokho ejele angithe wesivile lapha kuba nendawo la kuhlala khona ama prison warders akafuna ukuya emakhaya la ejele akenzi lutho nje uyifurnisher nje akenzi lutho la ejele ngifuna ukuthi uyibheke lento ukuthi la usuthatha isinqumo sokuthi uma uhleli yedwa ekhaya wena uhleli la kanti mina ngingaganele ukuthi ngifuna umuntu ozoba ifurnisher la endlini ifurnisher ejele
ngicela ukuthi ke okungcono either uyangivumela or uyahamba ekhaya ngifuna umuntu ozohlala nomama lento ayenzeki ingane manje zifunda lana ePinetown it was not intended to be for the fact ukuthi ingane zakho wena mfana aziyi kuma wakho it is so painful kubazali bakho nakuwena njalo ngoDisemba ufuna zihambe zeka amaphumulo mekunemicimbi ufuna zihambe zeStenga ayikho imicimbi imizuthi kwenziwa kini kufuze zibe khona lokho alone it allows a man to take a secondary wife because lo anayo it has failed the dream lokuganwa ngoba uma wakho manje useqashela umuntu omwashelayo lo ubhizi ushana nawe ngamaplate uma ufike lithi wena unezikama nje ongafuni usho ukuthi yini washawa ngefry pan yabo washawa ngefry pan and labo bantu labo akusekho isidingo ukuthi uzocela kumuntu ngoba kuvese abakini and nabakubo baye entertainer lento eyenzekayo and then abakini bahlezi bekhala as if wena you are supporting the situation that you are ababhekene nawo manje engisho ukuthi ke it's whereby the man comes to a level that athathe umfazi wesibili ngokuthi manje lento abeyiganelwe it has failed him angeke amdivorce nengane ezu5 but the best thing to do uphinda aganwe futhi umuntu ke manje ke abazokuya ku mutual agreement ukuthi the reason why ngikuthatha I need umfazi ozoba sekhaya and sifuyile ekhaya sinenkukhu sinembuzi and sinengadi tshalo umama kufuze uzazaqasha umuntu ozohlawula akisho ukuthi niyohlawula but lo muntu ohlawula but wena ibakhona ekhaya uma ukwazi ukumenzela into ayifuna ngisho ukuthi hamba ohlawula ekhaya engisho ukuthi it's whereby indoda ke izithatha unkosikazi wesibili but not ukuthi ithatha out of pleasure out of painful decision engisho ukuthi it's whereby indoda ke izithathe ke leso sinqumo ukuthi ithatha ke manje unkosikazi wesibili ngalondlela ke amadoda akasithatha ke ngibalekela lesithembu lesizwe sibe ifrequency ngazo i-channel oyishintsha eradweni no isithembu is not about something that you decide now it takes years of building up uconsult nabasekhaya ukuthi maybe ninje nakhe nina ngokwenithi angenze njani ngoba nango makoti ngihlala naye emsebenzini ngihlala naye enkompolo uma ngivala kuyi-leave mingiza la yena uyakubo akezi la ngenze njani and angifuni ukufinyelela kusekuthatha amadoda aganwa njalo but there are times whereby you take this decision you draw the line that you cannot regret it ekugcineni awuganelwa uzipho ukuthi umkakhe afuna ukulala nawe vese ningashedela ukuthi nizolalana nanishadela ukuthi nizokwakha umuzi senwakhile izathu ukuthi singalali kungenza ukuthi mhlawumbe une cervical pains kunobuhlungu la wena ongafuni ukudila nabo njalo umelale nawe uba ne discharge because of your behavior outside Babu Dokotela babesiza ukuthi madoda thathani isithembu but with the concept and understanding ukuthi le covenant engena kuyona it is permanent siyabonga Kwasuka lokho uBabu Dokotela ukwethulela izinto ezingashintsha impilo yakho amakhambi athakwe ngokwesintu thola okudingayo njengokuphakamisa umsebenzi wakho ngenyoka usigwini njengokuphakamisa umsebenzi ngesipoki somlungu thola ibhande lasekhasino thola amadoda asemgedeni thola amadoda adla amasi thwala ngokusebenza ngezingilosi ezinhlanu isithwalo solimi lwegusha isithwalo sengane yomkhovu faka isitha engozini yemoto ngena kwi-Ajaguraja Movement Secret Society batholakala Nedbank House 19 floor 30 Albert Street eThekwini kanti ungakwazi ukumshayela ku 063 689 8922 walala wasala imbila yeswela umsila ngokuyalezela